Ngicela ukusasalela ithuba bazalwane nibingelele ekuseni nonke egameni likaJesu Inkosi. Sonibingelelayo Mrs Nohlahla, Nomkhosi Xaba, uMaMncube la Olundi KZN, the able minister of the word of God, isikhonzi sendlu kaNkulunkulu, ilungu lomzimba kaKristu kanye nani, ngumzalwane kanye nani bazalwane. Nami ngenzela umusa kwakhanya, ukukhanya kwevangeli. Amen bazalwane. Cha bazalwane, ake nginibingelele nje impela abazalwane abebevele bela egruphini kade ngagcina ukunikhonza bazalwane, nabazalwane abafikayo bephuma ngale emagruphini ami, the pure gospel, the pure grace, yes. Gospel Ministries. Kade ngagcina bazalwane ukuthi-ke ngiministare, ngisho utho kini. Namanje angingeni ngoba nginodaba olude engizonikhonza ngalo, ukubingelela nje nokuwelkhama abantwana benkosi sebekhona phakathi kwethu. Akade bangigcina kulo nyaka nje. This is my first, for really this is my first clip. I know that ever since this year started I didn't minister to you, that I know very well. Kunesizathu bazalwane, uhambo lolu uJesu indlela iyaqonda, iyenyukela, iyehlela, inama-sharp curves nayo yonke into. So sizohambeni bazalwane, lunezimpi zakhona. I won't get there into details as the minister. Nginezimpi zami ezokuthi nje I am the minister of the word. Amen bazalwane, ngibambe lapho. Cha bazalwane, you are welcome. Ngibone ukuthi bengimangaza ukuthi khona abaqhubeka bengena emagruphini, although as I am saying ukuthi akaze nginikhonze this year, but there were still people joining the group. Ingithinte kakhulu leyo nto ukuthi yazi abantu balomele iqiniso, balomele ukwazi indaba kaNkulunkulu, ukulalela. Uyabona, indaba kaNkulunkulu, it nourishes the spirit, it nourishes our being ngempela. Ukulalela nje umntwana kaNkulunkulu, uyeza ukuthi uyondleka khona umuntu. Amen bazalwane, umuntu esinguye noma angathola ama-meals angakanani being provided empilweni yakhe, but there is that special spiritual meal umuntu ezwayo ukuthi sengudle konke, ngakuphuza konke engikuthandayo ey'ndaweni ey'phambili, noma ngabe kwami sengikuphekile, kodwa there is that special meal. It means there is that me. Bazalwane, there is that me. Oh my God. Ongadli yonke lento ephekwayo lapha emhlabeni, olangazelela ukudla of his kind. Bazalwane, phela we are spiritual. This is why we have the dual citizenship. Sinobuzwe obubili. Umuntu nobuzwe obubili. We are fully citizens of this world. Bazalwane, sike sahlabelela, sike sakhuluma sithi lo mhlaba ikhaya lami lisemazulwini, sisho yonke into as if we do not belong here. Hey bazalwane, we belong here on earth. There is part of us which belongs here on earth. Hayi ngephutha, umzimba nje, umuntu lo ngaphandle, umuntu lo nesibongo ngoba ungwakaZulu nje, ungwakangema, ungwakaSibiya,
ungwakaXaba, ungwakaMncube, ungwakagazu, ungwakaGininza, ungwakabanibani, ungwakaNdlovu, ungwakamkhize, igazi nenyama le. Where does it belong? Tell me, bazalwane, tell me. Let us think about this. Where does that belong? It belongs here. That is where it belongs. Here on earth, on this planet. It is home. Earth is home for uZulu, for uXaba, for uMncube, for uNgema, for uMzulu, for uMxhosa, for uMswati, for uMshangane, for uMvenda, for uMsuthu, and all other nations. We belong here. Hey, bathandekayo. Hey. Akongisho iBhayibheli ethi uzokuhamba engazi ukuthi khona ukukhonzeka sengwenza ngithi ngiyabingelela nje. That is why we are registered even ePitoli, we as South Africans. I don't know abaseswazini iPitoli labo ikomkhulu, their capital city, where is it? AbaseBotswana, abaseLesotho, and Nigerians, Congos, Ghanaians, and all other nations. Bazalwane, I'm sorry that I'm speaking in Zulu. I believe that everyone who is here can get me when I'm speaking in Zulu. There is that other institute, Bible Institute, that we have, where our brother or the ministers there are only using English because they are people, African brothers, African sisters who are from Africa who cannot understand Xhosa, Swati, Zulu, and all our Nguni languages. But here in this group, I know even if you are closer, you are Sotho, but you can understand Zulu. So, bazalwane, that is why umuntu wethu wangaphandle lo negama ukuthi ena ubani uNonhlahla, uNomkhosi, uSipho, uMusa, ubani futhi. Your name yourself there as you are listening to me. Name yourself, count yourself. That is why we are being registered here. That is legal. Akukho emthethweni to exist in this world, in this planet, on earth. Akukho emthethweni to exist but not being registered. That is illegal. Uma uyingane abazali bakho bangakuboshelwa. Uma usumdala wena uzokuthwala lelo cala lokuthi usubonile ukuthi usukhulile, you are not registered. You must have the birth certificate to be registered that you are born, you exist. Bazalwane. You must have an identity. Lapho kuthathwa khona ngisho isithombe sakho, kubhalwe nationality yakho ukuthi ubelongaphi, kubhalwe abazali bakho kwi-birth certificate. Kufanele kwaziwe ukuthi nangeshada, you are being monitored. All the existing beings are being monitored. Ngisho iy'lwane bazalwane, it's being registered. That is why umuntu ekwazi ukusesha inkomo yakhe. Ziregister. Anginalo ulwazi olunzulu lapho, kodwa nje I know ukuthi iy'nkomo ziregistiwe ngaphansi kwegama lomuntu. Awufamoke umuntu. Yeah. Kanti yini governance uma ngisho inamba yabantu, that is why kambe sibalwe emhlabeni.
kubalwe wonke umuntu, kungenwe ekhaya nekhaya as far as the country wide is it, kodwa kwenziwa sure ukuthi leyo nto leyo inikezwe isikhathi, i-census, ukubalwa kwabantu, babalwe baziwe ukuthi bangakanani, besides the records there in Home Affairs, kodwa badinga ukubalwa ngawani babonakale, kuthunyelwa abantu basebenze lo msebenzi. Oh madoda, bazalwane, hayi kulungile bafowethu. uNkulunkulu ake asize njengebandla lenkosi, abekho abantu abadideke njengathi, kuze kube ngasuthi baze balahlekelwe nayi-common sense. Common sense nje engadingisho ukuthi ube spiritual, ukuthi ungene kumoya, engadingisho imibhalo. Hawu bakithi, hayi bazalwane, abantu bazalwane kufanele barejistwe, umuntu ufanele arejistwe ezalwa, kufanele arejistwe nanokuthi akasekho, usehambile, he has exited, is no more, is underground, akasekho. All that is monitored. Useshadile nangeshada, kubalulekile ukwazi ukuthi are you single, i-status sakho kubalulekile usaziwe. Uma uba nenkinga emshadweni, wonakala umshado wakho, udivorce, that must be registered as well, that must be made known. Angazi ngifike kanjani la, ukuthi ngicabangiswa ngifike ngilethwe lento ye-dual citizenship, ukuthi umuntu eyedwa mbili, bese kuba khona lo muntu the spiritual one. Bazalwane, lona oshunyezwayo, lona okufanele aphenduke, lona ekade ngikhuluma ngayo ukuthi udla ukudla kokomoya okuspiritual. Ulambe sedlile lo wangaphandle, uthi sedlile lo wangaphandle, alambe lo wanu, aqhubeke ome lo wanu, esephuzile lo wajabula kwamnandi, kodwa aqhubeke ome lo wanu. Oh, hey bazalwane, zinkulu izinto enizozizwa la egroupini, zinkulu izinto enizozizwa la egroupini. uNkulunkulu usembulela izinto ezinkulu, okubuhlungu izinto ezizembulelwa uNkulunkulu zisixabanisa nendlu kaNkulunkulu, zisixabanisa nebandla likaNkulunkulu, zisixabanisa nezikhonzi. Into umuntu abeyazi before, kubukhulu ukuphuma kuyo, ngufakazi, kubukhulu ukuphuma kuyo. Omunye uzalwane wakwathi amanga gijima kuqala, amanga gijima phambili, melifika iqiniso abantu sebe-occupied, asekho ispace. Akulula to unlearn, akulula to open up the space in your heart for a new thing to be deposited, because it cannot happen. You must allow learning, you must allow. Oh bazalwane, lento idinga abantu abazozehlisa. Ukufunda kudinga umuntu ozozehlisa, umuntu ozovuma. I'm speaking from experience bazalwane. Mina-ke ngenhlanhla, I call it's my luck, wangenzela uNkulunkulu. Bengakafiki ezingeni we ebese ngifunde ngendlela yokuthi angikwazi ukuphinde ngifunde futhi. Ever since nje ngayinikela kuJesu ngakholwa, bengakafiki to the level where engifunde khona ukuthi ngeke ngisafunda futhi. Ne-background yami engiphenduka bazalwane, ngangimise nje embhalweni kuthiwa bamba la umbhalo, kwathiwa bamba la, nganikwa wona, wangigcina umbhalo ebusheni bami, ngahamba nawo.
Mina ngingenile bazalwane ngabavulela ngisho ofakazi bakaJehova, ama-Jehovah's Witnesses labe sibabiza ngokuthi siyaye sibabize ngani, ngoba bona bayibiza ngokuthi ofakazi baJehova, bayibiza kanjalo. Angisazi nesiyaye sithi ama-watchtower. Baye besicorrect-ke uma usho njalo sama-watchtower ukuthi no, abasiwona ama-watchtower, ziyincwadi zabo ey'bhala ukuthi watchtowers, bakuchaze ukuthi kanjani njani njani. Mina bazalwane, indlela i-background yami mengiphenduka, abazalwane abangikhulisayo abangihlalisa ngayo endabeni yemibhalo, banginikeza isibindi sokuthi into abanginikeze yona fanele ngivume i-challenge. Iya-challenge-eka umuntu nje mephethe umbhalo, ngimusha ngimncane, bengiwavulela ama-watchtower lapho bengisebenza khona, iwona bedominate-ile, iwona bebaningi laphayana. Kanti-ke bona besides ukuba baningi nje bakhuthele ukwenza u-house to house, uvakashela abantu bechaza into abayiphethe. Ngangazi nje ukuthi bafike ekhaya mebephethe iBhayibheli bafike ekhaya, ngihlale nabo. Kwasho ukuthi-ke akaze ngibe, ake ngisebenzise igama elithi akaze ngibe nenhlahla noma nebhadi lokuthi bayahlule into engangiyiphethe. Into kuze kube manje into abayiphethe akaze yahlule into engayifundiswayo. So manje-ke mina akaze ngifunde kuze kufike lapho engeke ngisathintwa khona, enginquma khona ukuthi ngeke ngisaphenduka. Yabona mzalwane, uma usunqume ukuthi ngeke usaphenduka, hey webazalwane, into esiyiphethe must be tested. Ngeke futhi ithestwe ngenye indlela, iyothestwa ngemibhalo. Uyibone into oyiphethe ifeyila phambi kwakho, uyibone ima iphasa. Ngoba webazalwane ukuthi sichaza imibhalo ngembhalo, ukuthi sime embhalweni, akusho lutho lokho, fanele kuhlolwe khona lokho, ngoba indaba iphambane khona lapho siphethe imibhalo. Ungamangala ukuthi ngisho abantu bayibiza ngani, amaNazaretha, abantu bakaShembe baphethe lona leli Bhayibheli. Although-ke bona-ke indaba yabo ukwazi ukuyichitha kalula ngoba akekho nalo muntu abakhuluma ngaye lapha. Kodwa naye musu siyalandela lo muntu abakhuluma ngaye lapha, bavele bamcinge khona lapha embhalweni kokuthiwa ngiyonivusela kuthiwani, umprofethi onjengani. Bazalwane, uma bemisa uShembe njengomuntu omise uNkulunkulu, bahamba baye embhalweni. Ukuphi lowo mbhalo okonjosho njalo? Uyoba laphana ey'ncwadini kaMoses ukuthi ngiyonivusela umprofethi phakathi kwenu onje ngani. Uyabona ukuthi kukhuluma ufanele kubuka ukuthi onjengobani, ubani okhulumayo, ukhuluma kobani. Asikwazi thina singamaZulu sasingekho lapho kukhonjwa kuthiwa ngani phakathi kwenu, kukhonjwa phakathi kwabo, kwaxoxwa nabo, bese sicabanga ukuthi khona umuntu osengavuka la phakathi kwethu, singoXhosa, singoSwati, singomVenda, sithi that is still relevant. Ubani owayekhuluma nobani? So lo muntu ozovuka phakathi kwethu umshangane is irrelevant. Bazalwane, ukuthi sengafunda leliyazi lifundelwe umuntu osevuka phakathi kwamaNdiya, osengumNdiya, osengumShayina. Kwaxoxa amaShayina yini? Kwaxoxa amaShayina yini? Kwakukhuluma elinye lamaShayina yini lithi kuyovuka onjengani? Hayi bazalwane, ngiyethemba siniyangizwa, seningizwile into uNkulunkulu asembulele yona la bazalwane, kule link enginike yona, kule group engisebenzisa leli gama elijwayelekile, le group enginikeze yona, nangena kuyo ngobuningi benu, nathutheleka, nageleza njengamanzi, nisuke emagrupini ami.
into asembulele yona ukuthi ibandla lishaywe yi-language of the Bible. Sishinyeza uJesu ihlabekile inhliziyo yethu, sashumezwa uJesu. Kodwa bona abashumezile bashaywe yi-language of the book, of the Bible, of the writer. Ukuthi who were speaking, who were writing, to whom, bexoxa nobani. Yonke into sathi ikhulunywa nathi. Bazalwane, sakusele kancane nje sithi nalaphana eGibhithe sasikhona, sithi kwakuphuma sithi yithi ababewela ulwandle olubomvu. Sikusele kancane nje futhi mhlambe siyasho. Kwangesithi nalaba ababesuke laphana beyinzalo ka-Abraham behamba beye eGibhithe, inzalo kaJakobe bexoshwa yindlala. Beze befica umfowabo laphana uJoseph, beze befike behlala laphana benikezwe indawo laphaya. Beze behlala leya minyaka about 400 years khona. Okwakuprofethwe ngabo ucishe ku-Abraham uthi inzalo yakhe izoke ihambe yohlala kwabezizwe isikhathi eside. Babezigqila. Kwangesithi nalapho. Bazalwane. Samanje into esikhanyele ukuthi sishaywe ilanguage, sedlule ekushayweni ilanguage, sashaywa amasiko abantu labo kulotshwa ngabo. The main characters lapha eBhayibhelini amaJuda. Amajuda. Sashaywa ulimi lwabo, sashaywa isikompilo labo. Ulimi lwabo sangazi ukuthi mabathi bakhuluma ngani, sangazi ukuthi uma bethi bakhuluma ngani, ulimi lwabo mele uthi lusho enye into ezilimini zethu ngapha. Sacabanga ukuthi ngisho mhlawumbe mesiya eMabhayibhelini lesingisi kuzoba ngcono, kanti nabo kuyabashaya. Ngoba asikho enkingeni eyodwa esodwa thina abamnyama nabelungu baphakathi. Kwasishaya ukuthi iBhayibheli is covenantal, is a covenantal book. It's based on covenants. Bazalwane, is based. And imbhalo yonke ekugcineni ifanele ikhombe uKristu. Yonke is directing to Christ. Nebandla. Hey, bazalwane. Kwasishaya konke lokho. Sashaya zikhathi, time frame. Hayi leyo ke iyona ke njengamanje ufuna ukuskipha umoya. Iyona ke ngisho emabandleni esikonza khona, iyona ke esishayayo, iyona ke kusele nje ongakhipha izwi lokuthi sidingiswe ngisho lapho esikonza khona. Sishaywa i-time frame. Abazalwane, indaba yeBhayibheli ine covenant, old covenant, isivumelwano esidala, kube nesivumelwano esisha, zivumelwano ezimbili nje izona eziqamile. Zikhona ivumelwano eBhayibhelini akathi mekhuluma ngazo umfowethu Paul lapha Ephesians 2 I think 11, athi nani ngaphandle kwezethembiso, ngani ngaphandle kweyivumelwano. Khona ivumelwano ezimbili eBhayibhelini okuyizona ama main covenants. Ngakho khumbulani ukuthi nini nani kade ningabezizwe ngokwenyama, ababizwa ngokuthi abangasoki, yilabo ababizwa ngokuthi abokusoka, okwenziwa ngezandla enyameni. Ukuthi ngaleso sikhathi nani ngenayo uKristu, nani ngaphandle kombuso kaIsrayeli, nani ngabafokazi ezivumelwaneni zesethembiso, ezivumelwaneni. Ngithi ke ziningi izivumelwano, kodwa there are two main izivumelwano, the old and the new.
usasengiqeda ivesi, ezivumelwaneni zesethembiso ningenathemba ningenankulunkulu ezweni. Kukhuluma lapha our brother Paul, ukhuluma lapha ebandleni labase-Efeso. Le nkulumo iqondise ngqo to the Gentiles abazalwana sebephendukile beqhamuka kwabezizwe. Uyabakhumbuza nje uthi ningakukhohlwa, bethulathula abakhumbuze nje ukuthi fanele bakwazi, kubalulekile ukungakukhohlwa ukuthi lithini imumva lapho. So-ke bazalwane, bekade ngifunda Ephesians 2, ngaqala ku-11 ngagcina ku-12. So-ke bazalwane, nansi into ezithe sezishaye zonke izinto esengiyibalile, kodwa ezithe sezishaye zonke zashaya ngisho oprofesa beBhayibheli. Le nto engizoyisho yashaya ngisho oprofesa nodokotela, bangodokotela abantu manje. They are being called doctors. Yabo? Kodwa nansi into ebashayile obonayo ukuthi bashaywe yisikhathi esibizwa ukuthi ngisivule lapha kumaGalatia 4:4. Nasi lesi sikhathi. Sikhona lesi sikhathi ngizoya nakuGenesis 49, kodwa ke ngiqale la kuGalatians 4:4. Kuthi kepha lapho sekufikile ukuphelela kwesikhathi. Kepha lapho sekufikile ukuphelela kwesikhathi, uNkulunkulu wathuma indodana yakhe izelwe ngowesifazane, izelwe phansi komthetho, ukuzihlenga abaphansi komthetho, ukuze samukele ukuma kwamadodana. Kodwa nje ngize kakhulukazi ku-4, sengifune ngagcina ku-5, kodwa ngize kakhulukazi ku-4. Kunesikhathi lapho ku-4. Ngicela usizwe ngoba washaywa yilesi sikhathi likushaye lonke iBhayibheli. Kepha lapho sekufikile ukuphelela kwesikhathi, nansi into esishayile. Liphi iBhayibheli lesilungu? Ake ngicele elesilungu eduzane bazalwane. Yini le King James, New King James. Galatians 4. It's but when the fullness of the time had come. Ngifuna lelo phuzu, the fullness of time. Khona isikhathi esibizwa ngokuthiwa ukuphelela kwesikhathi. The fullness of time had come. God sent forth his son, born of a woman, born under the law. Okay. Enye iversion living nayisho nje kanjalo, akukho kusho. But when the right time came, lesi sikhathi esibizwa ngokuthiwa ukuphelela kwesikhathi, the right time, okuthiwa the fullness of time. Seyidalile inkinga. Kuze kube manje abazalwane abasiboni lesi sikhathi, noma sesedlula, noma sisekuso, noma sisaya kuso lesi sikhathi. Kodwa uJesu kuthiwa mekhulunywa ngalesi sikhathi, kuthiwa ngokuphelela kwesikhathi uNkulunkulu leso sikhathi uNkulunkulu wathuma indodana. Kepha lapho sekufikile, shuthi isikhathi sesifikile. Kepha lapho sekufikile ukuphelela. Kodwa abazalwane basabona ngazo lesi sikhathi sisekuso namanje. Lapho sekufikile ukuphelela kwesikhathi uNkulunkulu wathuma indodana. Isikhathi esibizwa ngokuthiwa ziyikhathi zokugcina, iy'nsuku zokuphela. Sathi singakafiki sakhonjwa. Ake siye kuGenesis. Siyakhonjwa-ke lapha sikafiki kuGenesis 49 uverse 1. Bazalwane, bengingazi ukuthi ngizonikhonza, bengithi ngiyabingelela nje. Mbekezeleni-ke bafowethu.
The book of Genesis 49. uJakobe wabiza amadodana akhe, verse 1, wathi, buthanani nginitshele okuza kunehlela ezinsukwini ezizayo. Isikhathi naleso siyakhonjwa, yiso lesi esiqhamuka sekuthiwa-ke sesifikile lapha Galatians 4. Kuthiwa kepha ngokuphelela kwesikhathi sesifikile, sisakhonjwa sebekuso-ke lapho. uNkulunkulu wathuma indodana, okusho ukuthi kwazalwa uJesu. uJesu uzalwa kuleso sikhathi. Ngapha kuGenesis uyasikhomba ngokwesiprofetho, uyasikhomba umntwana kaNkulunkulu uJakobe, uyasibona. uJakobe wabiza amadodana akhe wathi, buthanani nginitshele okuza kunehlela ezinsukwini ezizayo. Namanje abazalwane basayibiza ngokuthi ezizayo. uJakobe ngalesa sikhathi sakhe wayesibiza ngokuthi ezizayo, kodwa abazalwane basakhuluma ngomhla wokuphela, ngesikhathi sokuphela, ngey'nsuku ezizayo. Ilokhuzana King James ithi, and Jacob called his sons and said, gather together, that I may tell you what shall befall you in the last days. Hey, yabona lezi nsuku ey'bizwa ngama-last days. Zilixovile ibandla. Zilixovile ibandla. Iy'nsuku okwazalwa ngazo uJesu. Uyabona-ke lezi nsuku uJesu wazalwa ngazo, waphila ngazo, wafa kuzo. Bazalwane, lezi nsuku uJesu wazalwa ngazo, waphila ngazo, wafa kuzo. Ibandla laqala kuzo. Ibandla laqala kuzo lezi nsuku. Ibandla kufanele libuze ukuthi kwakuphelani. Kuphela isivumelwano. The last days of the covenant. The last days of the covenant. The last days of all the promises. Bazalwane. The last days of all the promises. uNkulunkulu akazenza nabantu. The last days of the fulfillment of the promises. The last days of where all the promises are fulfilled. Bazalwa, the last days of all the prophets are fulfilled. We're going to be fulfilled. Zafika lezo insuku. Ibandla laqala kulezo insuku. Webazalwane, ibandla laqala kulezo insuku, aliqalanga ibandla ngesikhathi sesivumelwano esisha. Ibandla laqala towards the new covenant. Ibandla laqala kuphela the old covenant phasing out. Bazalwane, ibandla bazalwane lesasivumelwano esidala, yes ngisho kahle, isivumelwano esidala. Ibandla aliqalanga sesiphelile. Enye into esishayile, enye intshumayelo eke yakhuluma yasho njalo ukuthi isivumelwano esidala saphela esiphambanweni. Asiphelanga esiphambanweni. Asiphelanga isivumelwano esidala, asiphelanga esiphambanweni. Was not yet fulfilled. Was not yet, but was about to. Shortly. Sasiphuma. Iy'nkombe ey'ningi nama-symbols amaningi amakhulu ayekhomba ukuthi uma engasekho mphungo lwesivumelwano nje ungasekho. Ake siye ku Matthew 5 verse 17. Oh, ke ngiqale ngelesiZulu. Xa nibezela abazalwane ngivula oh Nkosi. Ngathi sengiyafika abazalwane 3, 4, 5, 17. elesiZulu lithi, ningasho
kukhuluma uJesu la, ningathi ngize ukuchitha umthetho nabaprofeti, kusho uJesu la. Kusho uJesu la bazalwane. Ningathi ngize, yabona nje i-King James iya-highlighta ngokubomvu amazwi kaJesu. Angazi ukuthi liphi elinye iBhayibheli elikwenzayo lokho. Kodwa i-King James nje, the New King James, the Old King James, the Traditional King James, iya-highlighta ngokubomvu amazwi onke aphuma kuJesu. Uthi ningathi ngize ukuchitha umthetho nabaprofeti. Angizange ukuchitha, ngize ukugcwalisa, to fulfill. So the old covenant was not yet fulfilled. Uyabona? Uverse 18 uthi ngokuba ngiqinisile ngithi kini kuze kudlule izulu nomhlaba akusoze kwadlula gamana linye nasicashana sinye somthetho kuze kufezeke konke. Uyabona ukuthi it was not yet fulfilled. Ibandla bekufanele lifune lokufezeka konke ukuthi what is it, what was that Jesus came to fulfill of the law okubehlulile abantu. I know me bapha abantu, people of the covenant. Thina we are out of that. Asinacala lezo zinto uJesu afika to fulfill. Okuthiwa abantu zabehlula ukugcwalisa umthetho, not us, not us. Mufunda amahubo 149 147 verse 19 no 20 wakhona athi ena imiso uNkulunkulu akayinikezanga, imiso zakhe nemiyalo yakhe akayinikezanga abantu bonke. So akwazi mase kunecala lomthetho ukuthi awufezekanga usuba ngowabantu bonke kanti wangonikwa ngabantu bonke. Thuwa uya tshengisa izwi lakhe kuJakobe, izimiso zakhe nezahlulelo zakhe ku-Israyeli. Uverse 20 bese akenzanga njalo kwesinye isizwe nesisodwa, izahlulelo zakhe azisazanga ezinye izizwe. Izehlulelo zakhe 149 amahubo uverse 19 noverse 20. Uyatshengisa izwi lakhe kuJakobe, izimiso zakhe nezehlulelo zakhe ku-Israyeli. Akenzanga kanjalo kwesinye isizwe nesisodwa. Yikho uPaul encwadini yamaRoma chapter 3 ebuza ukuthi ungcono ngani uIsrael kwezinye izizwe. Uyabuza uPaul kumaRoma chapter 3 athi uIsrael ungcono ngani kwezinye izizwe. Ungcono yini kwezinye izizwe uIsrael? Madoda iBhayibheli engiliphethe alinawo chapter 3 kuRomans elezulu waphuma. Ngiyakhumbula ukuthi wakhishwa ingane elinaye-ke likuda likho la eduzana. Hey madoda bafethu, kodwa sivulele wena phela lapho Romans chapter 3 cishe nje kuqala lapho kuverse 1 uPaul ebuza ukuthi uverse 1 ngizofunda la kwi-Living. Then what's the use of being a Jew? Are there any special benefits for them from God? Verse 1. Is there any value in the Jewish circumcision ceremony? Verse 2 says yes. Being a Jew has many advantages. Yes? So enakhona yini umJuda angcono ngayo? Ngiyacabanga ukuthi lesizulu lisho njalo, angcono ngayo kunezinye izizwe. Nongixelela abazalwane, thathana amabhayibheli eniyiboneke. Ukhona yini ukungcona nabo umJuda kunezinye izizwe? Uverse 2 wathi yes, being a Jew has many advantages. First of all, angcono ngakho uJuda, so God trusted them with his laws, so that they could know and do his will. Number 3, true, some of them were unfaithful, but just because they broke their promises to God. Okay, ake ngaqhubeki kakhulu, kodwa nje leli izwi safana naleli ngale kumahubo elithi utshengisile izwi lakhe nezimiso zakhe nemithetho yakhe ku-Israyeli, kuJakobe. Israyeli phela umuntu bazalwane, uJakobe. Angaqhamuka eseyizizwe eziwu-12 kodwa is from one man, umuntu Israel.
So bengisakhuluma ukuthi isikhathi esisishayile ileso esibizwa ngithiwa zinsuku zokugcina. Sacabanga ukuthi sisaya kuzo, saphinde sathi sikuzo. Baze baqambe ezinye abazalwane bathi khona last of the last days. Bazalwane, if there is a time called last of the last days, sesaba khona sedlula. Iy'nsuku zokugcina was of a certain generation. Even kuwo amaJuda awaphilanga ey'nsukwini zokugcina onke. uJakobe nje uyikhomba iseza kude. Ngisho amadodana kaJakobe onke awayibonanga. Zaqhamuka seyiqhamukela ama-descendants, ukhalo lwakhe, uzalo lwakhe le kude uJesu wazalwa khona. Mufunda kuMateyu 1 kuvela ukuthi ubani uzalo ubani, ubani uzalo ubani. Uyabona ukuthi ama-generations asehambe kakhulu. Kodwa there is a generation iyona eyaqondana ngqo nalesi sikhathi esibizwa kuthiwa iy'nsuku zokugcina. Hayi hayi sisixovile leyo ndaba leyo y'nsuku zokugcina. Ake uye kuMateyu 24 34 uthi 24:34 ngiqinisile ngithi kini lesi sizukulwane asiyikudlula kungakenzeki konke lokhu. Uyazi uJesu mekhuluma ngezinto ezizokwenzeka ngey'nsuku zokugcina, qala kuvesi 1-ke wena, qala kuvesi 1 obunesikhathi. Mina bengingaqonde kukhonza abazalwane. Uthi lesi sizukulwane, so indaba of the last days was of a certain generation. Thina sisona leso sizukulwane ukuthi angimemeze ngidazuluke la endlini. Thina abazalwane, we are not part of that generation uJesu ayesikhombe ekhuluma naso athi lesi sizukulwane. Njengamanje ibandla liqale phansi lifuna ama-dictionary amakhulu licine igama elithi lesi sizukulwane, licine igama elithi this generation. Lizolithathaphi eledlula ukuthi kusho lokho okukushoyo? uJesu wayekhomba isizukulwane azelwe kuso, nazo nafe phakathi kwaso, nazo sishiya siphila. Uthi lesi sizukulwane asiyikwedlula. How many generations passed after that generation ayeyikhomba uJesu? Akuye uMatthew, ake siye ku-16. Izwa bangalifuni ngempela-ke abazalwane leli, bengakukhuluma konke, bengakuphendula konke, kodwa abalikhulumi leli, abaliphikisi, abalivumi, abafuni lutho, kuthiwa akwedlulwe. Uvesi 16:27 ngokuba indodana yomuntu iyakuza ngenkazimulo kayise kanye nezingelosi zayo, khona-ke iyakuvuza yilowo nalowo ngesenzo sakhe. 28 ngiqinisile ngithi kini bakhona abanye kwabemi lapha abangayikuzwa ngempela ukufa baze bayibone. Bakhona, ngicela uzwe 28, ngiqinisile ngithi kini bakhona abanye kwabemi lapha. Uyabakhomba kushuthi ngoba ekhuluma nje ukhuluma nabo. Uthi ngoba sixoxa nje ngoba ningilalele, some of you, abanye kini, abanye abami lapha abangayikuzwa ngempela ukufa baze bayibone indodana yomuntu iza embusweni wayo. Bazalwane, ovile indaba yongayizwa le ndaba ibandla lenkosi. Phenduka izitha manje nabantu abacova indlu kaNkulunkulu. Hey bazalwane, uyazi uJesu ake ngicacisele le ndaba, ngilokhu ngena kuyo ngibuye ngiphuma. Ibandla-ke bazalwane laqalwa ngaleso sikhathi-ke, yingakho-ke kwakuney'nhlupheko uJesu ayeyikhomba ayeyongena kuzo, azathi uma lesi sikhathi singafinyezwanga. Uyabona nje lesi sikhathi uJesu akhuluma ngaso esokuhlupheka okukhulu ibandla elalizongena kuso, athi futhi leso sikhathi uma singeke sifinyezwe, kuyobhubha nabakhethiweyo. Asingeni kuleso sikhathi thina abazalwane, asingeni.
ngeke asisificanga. Was of that generation ayikhuluma nayo. Inhlupheko uJesu mengabe ethembisa ukuthi bazotamasa bazophila kahle emhlabeni, athi bawuzonda abafowabo bowulalana bodwa kube njani. Hayi thina webazalwane, thina sinazi inhlupheko zevangeli manje. Inhlupheko mesingakhuluma iqiniso nje abazalwane, zonke inhlupheko esikuzo njengabazalwane zinhlupheko nehlobo zethu nomakhelwane bethu abangakhona nabezinye izinkolo, they are going through. Abahlushwa zingane, ngisho abukhonzaphi kuyiphi inkolo, ngisho abumnazaretha uthi egameni likaShembe amen. Ayikuthi angizazi ezinye izinkolo bazalwane azikho eduze kwami, lezi nginomakhelwane mina engakhelene nazo, nomsakazo obavulela ithuba bashumayele lentshumayelo lenkolo yabo. So manje-ke angikwazi ukuthi mengikhuluma ngizama ukukhomba enye inkolo ingaqhamuki kube iyona egijima kuqala, ngoba iyona exposed ezweni lakithi, ngisho ezihlotsheni zami. Akufanele umuntu kube ngazuthi ukhuluma ngayo asabe ngisho ukuyikhomba, ngoba inkolo ephumele nje obala, yabo. So inhlupheko zokuswela, ngokungathola umsebenzi, iy'ngane y'fundile zokuthola umsebenzi, imisebenzi ayikho, kanjani izifo nani. Eyayo wonke umuntu ophila kulesi sikhathi akuyona eyamaKristu. Asekho inhlupheko zamaKristu manje ukuthi ngenxa yokuthi ukholwa umzalwane, azikho. Iphutha lela manga la, ungaqondi ukungazi. Ayisekho inhlupheko ezisiphethe ngenxa yokuthi kaKristu. Njengamanje kusathane kusefuna ukuthi uNkulunkulu enze i-alignment of the gospel, of the truth of the gospel, eseyenza ngathi esibazalwana ake siphinde sifunde la, usefuna si-undergo the same inhlupheko ebandleni manje, ube expelled, ubone ukuthi awungaba expelled, ubone ukuthi ubekwe eceleni, awungaxoshwa, awungashaywa ngendololwane. Ukuze kuqhubeke kudideke iy'khathi, kube ngazuthi ngenxa yokuthi phela uJesu washo. Hayi ukudideka kwebandla nje, mengikhuluma ngebandla mina ngikhuluma ngabantu okuthiwa bonke abasindiswayo. Mina mengikhuluma ngebandla ngikhuluma ngebandla according to imbhalo. Imbhalo ithi bonke abasindisayo benezelwe ebandleni. Asilona ibandla ngokuthi sifunda kanjani la, abasilona ibandla labo ngoba bafunda kanje, asifundi njengabo. Ibandla alikhandwa zifundo, likhandwa ngokuthi umuntu ashunyeze uJesu, amukele uJesu, ayinikele kuJesu, bese enezelwa ebandleni. Ufundiswa nje ngoba usungaphakathi, awukwazi ukunikeza iy'fundo zasendlini kaNkulunkulu ungaphandle. Akhanjwa kiwe ngaphandle kuyoshunyelwa iy'fundo zendlu kaNkulunkulu. Iy'fundo zenziwa kumuntu ngoba ungaphakathi. Ufundiswa nje ngenxa ukuthi she qualifies ngenxa kaJesu. Akwazi ukuthi umuntu ngenxa kaJesu akasilona ibandla, ngenxa yey'fundo akasilona ibandla, sengathi ube yibandla ngenxa yey'fundo. That is why-ke lolo lwazi olunjalo lwenza ukuthi kunabantu abangaphakathi ebandleni abangasindisiwe, abangena ngey'fundo. Niyakhumbula abazalwane ukuthi mengiqala ukukhuluma nani ngithe sine-dual citizenship, sinobulungu, sinobuzwe obubili. Lo muntu wangaphakathi okholwa uKristu Jesu, uthe uJesu nje okholwa yimi, unokuphila okuphakathi. Uqala ukuphila okuphakathi there and there. Umuntu ongenakho ukuphila okuphakathi ilo muntu owuwe wangaphandle. Ngisho ungamngcolisa kangakanani, uphila impilo umngcwelise naye, ngoba phela kuhlezi uNkulunkulu kuwe, ulithempeli. Dad. Futhi nalento ukuthi usungcwele umzimba akwenzi ukuthi ube nokuphila okuphakathi. Phela ukuphila okuphakathi
Hey kahleni bazalwane. Phila okuphakade phela nakho uphila okuphakade. Ukuphila okuphakade yilokhu. Ukuba bazi wena uNkulunkulu wena wedwa oqinisileyo nomthumileyo uJesu Kristu. uJohn 17 verse 3. Ukuphila okuphakade yilokhu. Ukuba bazi wena nakho ukuphila okuphakade. Nakho ukuphila okuphakade. Ukuthi ibandla lazi yena. Uzothatha linye abazalwane ibandla lenkosi limi nje ngesizulu ubone ukuthi isizulu ke lesi. Ubone ukuthi imfundiso yobaba bathile la phakathi ebandleni. Kade bayimisa ngeke besayishintsha manje. Sabazi bahamba nasemhlabeni. Hey bazalwane. So bazalwane ningimangazile-ke uma ngiletha ilink phakathi kwenu niyithatha ningena la ekubeni sengiphumele obala phakathi kwenu bazalwane ukuthi ngithini. Yabona nje mengithi nje enye into engiphumela phakathi obala ngayo ngithi nje umthetho isivumelwano esidala asiphelanga esiphambanweni. Asiphelanga esiphambanweni. Ungaphela kanjani? Ngani siye lapha noMateyu 5 angazi ngiphazamiswe yini. Niyakhumbula ngiso sami sofuna uMateyu 5. uMateyu 5 nje uyakucacisa nje ukuthi ngokuba ngiqinisile ngithi kini kuze kudlula izulu nomhlaba akusoze kwadlula gamana linye nasicashana sinye somthetho kuze kufezeke konke. Enye into esishayile ilozulu nomhlaba. Ilanguage. Abantu bacabanga ukuthi bekuthiwa izulu nomhlaba kuyobhidlika konke lokhu kubhidlike ngabe kwenze njani. No. Izulu nomhlaba okhulunywa ngalo la kuverse 18 ledlula. Impilo umhlaba lo esiphila kuwo is forever, is for generations and generations. Nebandla liyindawo is here uma besesemzimbeni, uma edlula emzimbeni liqhubeka kuKristu in the spirit. Ibandla is forever and forever. Nomhlaba is forever and forever. It's for generation and generations. Yabo? Uverse 19 bese singakho-ke oweqo wodwa kule miyalo emincinyane afundisa abantu kanjalo uyakuthiwa omncinyane embusweni wezulu, kepha oyigcinayo ayifundise lo uyakuthiwa mkhulu embusweni wezulu. Uyabona ukuthi uJesu la wayeshayela isipikili sokuthi umthetho uyindawo kuze kufezeke konke, kuze kudlule kwedlule izulu nomhlaba. So ibandla laqalisamile lento. Ama-ceremonies onke akwa-Israyeli ayisaqhubeka. Ibandla lalisaqhubeka liye endlini yokukhonzela ethempelini. Ibandla lalisaqhubeka namasabatha ligcina isabatha. Ibandla ngosuku lesabatha bayezwakala oPaul bekhona. Benikezwe ithuba kuthiwa madoda uma ninalo izwi khona neningakudlulisela kubantu. Ake ngimela abazalwane. Ake ngimelana abathandekayo. Sanibonani bafowethu, sanibonani ingane kaNkulunkulu, abadala, omama nobaba, nontanga yethu, osisi bami engibelamayo nabangelamayo. Mina-ke ngizalwa nje abazali abadala. Ubaba wami nje 28, uma wami 31. Cabanga-ke ukuthi osisi bami bangakanani. Mina umuntu ka-54 ngoba i-firstborn yasekhaya u-54 ngithi sikuye ngenxa yosisi bami. U-57 omlama, u-60 olandelayo, u-62 olandelayo, u-65 olandelayo, u-67, u-69, u-72 kwaqhamuka mina. So kusukela lapha ko-54 labo bantu labo nje mina ngafunda ukuthi bhuti sisi. Kanti ngiyazi ukuthi kunabantu abangangami abazalwa yilabo bantu. Yabo? Akunalutho-ke.
So ngiyazi ukuthi la phakathi kwenu bazalwane kunobhuti bami, kunosisi bami, kunomama bami, kunobaba bami, kuney'ngane zami amadodakazi namadodana. Yabo? Mina nginey'ngane mina ezalwa osisi bami, uzubona ukuthi osisi bami bangangizala nginey'ngane zosisi bami ezisibancane kimi kodwa engilingana nazo. Yabo? Omunye uka-71, omunye uka-73, ngiphakathi kwabo mina ngo-72, ngumamncane. Yabo? So nje ngiyabingelela-ke kubo bonke abantu, iy'khonzi zendlu kaNkulunkulu, abaholi endlini kaNkulunkulu. Kunendaba-ke sengiyaqeda bazalwane futhi sengiqedile, kodwa kunendaba engibonga ukuthi uNkulunkulu angikhumbuze yona ngingakavalelisi engike ngayithinta yokuthi niyakhumbula ngize ngikhumbula ngokurejista uma uzalwa, ipasi, noma ufa noma ushada nani. Uthole ukuthi ibandla libanga leyo nto ukuthi siyorejista ePitoli noma sirejista ePitoli. Ibandla likwazi ukuthi lingarejista ePitoli ngoba li-spiritual. Alikwazi ibandla ukuthi ngayorejista ePitoli ngoba laphayana ePitoli kuyorejistwa i-flesh and blood, inyama negazi, umuntu bhaqa. Ayikho into existayo, i-organization on earth, into efonyiwe on earth, uhulumeni angafuni ukuthi ayazi ibe registered. Ku-illegal ukuthi kube khona into efonyiwe, ngoba bazothi mebexabana abantu kuleyo nto leyo noma kwenzakalani kuleyo nto leyo, ekugcineni izomthinta uhulumeni, ekugcineni. So uma abazalwane beyorejista ukuthi bakhona baya-exista laphana, basuke bengasi that's other part of them. Phela umuntu angithi sesishilo ukuthi khona oyinyama, basuke beyorejista iziqu zabo njengabantu. Kodwa lo ozelwe uNkulunkulu, the spiritual man, usala erejistwe khona la rejistwa khona. Khona la arejistwa khona in the spiritual world kuKristu. Ngibonga nje ukuthi ngikhumbule before ngiphume la ukuthi ngithinte ukuthi into enye evukile kimi mengisakhuluma ngokuthi sine-dual citizenship ihamba izifike lapho ukuthi ibandla likaKristu ngeke uzulifice ePitoli, alikho ngisho elilodwa ngoba usathane esehlukanise ngokwama-denominations nje, ngoba akusenzi ukuthi abasilona ibandla abasibona abazalwane, laba abazalwane esehlukene nabo ngenxa yokuqonda, ngoba nathi kwesikubambile akuphelele, sisakufuna, akukho perfect. So uma sebehambe bayorejista abazalwane laphaya, akubenzi ukuthi sekurejista ibandla likaKristu. Ngeke ulifice ibandla likaKristu ePitoli. Ibandla likaKristu is-spiritual. Awekho ama-spiritual books laphaya, awekho ama-spiritual beings laphaya. Bye-bye bazalwane, you are welcome. Amen.